Together, growing in faith, changing communities. Thandwazami, uma silungiselela inkonzo nohambo lokuyobona umame, kunezinto ezimbalwa engifisa ukuba sibheke. Eyokuqala, ingilosi yathunwa uNkulunkulu emzini waseGalile. Imizi ngemizi mine, kodwa yonke imizi inodwayi lwayo. Imizi ngemizi mile, yonke imizi inothuli lwayo. Le nkonzo uNkulunkulu asimemela yona ku-useless ukuya eNgobo uyokhuleka ube ngcwele ushayo haleluya no glory kodwa ubuye ekhaya bespoke. And so inkonzo uNkulunkulu asibizela yona inkonzo yokuthi ngiza kukulungisela kodwa siqale siyolungise impandeni. Banye bethu bahamba sithwele izinto esazalelwa kuzona. Sisihleli namahlazo asekhaya. Uyayithi umubuza umuntu ukuthi ngowakabani, abazi kahle isiZulu bathi umuntu owazi ukuthi ingane owakabani unina. Kodwa khona isigaba la kwayena unina engaqondi ukuthi lengane kahle kahle ngiyitholephi ngoba ubevakasha. And so kuyagwetha ngome, asiye ngome sithi Nkosi ngisacela ukuletha mina uqobo lwami, ngisacela ukuletha konke ngiyikona, ngisacela ukuletha nenzalwa nakho, ngisacela ukuletha nensila yasekhaya. So into yokuqala engifuna ukuyisho ukuthi uNkulunkulu uvakashele umuzi wakwenu. Sho njalo Elizabeth uma elanda ngezimangaliso zikaNkulunkulu uthi yenze njalo inkosi emhleni yayo, yahlenga yasisusa ihlazo lami emehlweni abantu. Athi uDavide bengiyini mina Nkosi nomuzi wakithi bewuyini ukuba ngikhumbule kangaka. So inkonzo engifisa ukuhlala kuyona inkonzo yokuthi uma sikhupukele entabeni siyobona indlovukazi yezulu, asike sisuke nakho konke sithi Nkosi ngicela ukuzoshiya, ngicela ukuhlanjululwa mase ngibuye emuva kibe isidalwa esisha. Ngafani nekholwa elifike ekuxabaneni abantu ekhaya athi ngiyabuya ngisaye eMawusi, mangibuya uzongizwa kahle. Sibizelwe enkonzweni yokuphenduka, sibizelwe enkonzweni yokwazana noThixo, sibizelwe enkonzweni yokuba asikashanele, asike siqoqe, asike siphakamise, asike sithuntutshe. Hey thandwazami, imizi ngemizi ungashanela ubusuku nemini zonke insuku uDoti yohlezi ukhona. Athi ubhala kahle encwadini kaJohanesi athi uthi akanasona umqambi manga nezwi likaNkulunkulu alikungena. Athi kodwa bonke abanethemba bayayihlambulula impela. Baningi abantu abazonika incwadi nezicelo. Hambani ungicelela ukuthi, hambani ocela ukuthi, hambani okwenza ukuthi, and sonke sogugusheka nakho, sambe nakho siye endleleni kanti besiswele ukuba Nkosi mame akuvakashela umuzi wethu. Abanye bethu akuyona imizi yakethu eyinkinga. Abanye bethu inhliziyo zethu ezinkinga. Khona umunye umuntu ofuna umshila axabane nabantu umsusi, axabane nalapho umsusi, axabane nalapho umsusi, axabane nalapho umsusi. And then you soon realize ukuthi kahle kahle abantu abayinkinga sibona kodwa mina. Omunye umuzi uvela ngokuphika usibanibani.
vela ngimthandi. Ayikho into ehluka nexakile njengabanye babantu besifazane ozobahlanganisa ndawonye bahlale athi efika omunye amsuse phezulu ambeke phansi. Kwathi mase beqedile ke sebedlile into zabo, hawu bengazi ukuthi kanti unenhliziyo enhle kanje, hawu bengazi ukuthi kanti uyangeneka, bengazi ukuthi kanti right. Abanye abantu sibabuka sibeye kuhle kwamanzi ukwenza uphuthu. Insonkonzo uNkulunkulu asibizela kuyona masafuna ukukhubukela endaweni engcwele. Athi ucula kahle Nkosi uzuyiguqule yamntanda ifanisweni yakho. Yini le uNkulunkulu afanele ayilungise empilweni yakho. Evangelini kunensizwe sihlale for iminyaka ewu-38. Hlele duze kwechibi athi befika uMntaka Maria lensizwe sihlale for 38 years and possibly ayiye ekhaya. Mefika uMntaka Maria buza ukuthi uhlaleleni la. Athi omunye Nkosi ichipha imali zanyazanyiswa akekho ozomthwala angise khona mangithi ngiyasondela nami ngiyashendeza ngifuna ukuya khona bonke bajampa ngaphambi kwami bangeqe bayongena. Athi uMntaka Maria uyafuna ukusizakala. Sinezaba sinama excuses. Khona abanye abantu abahleli phezu kwamanyala for over 38 years. Athi omunye lesi sono ngozivume entshongweni, ngozivume eKhevela, ngozivume eNgome, ngozivume eFatima. Athi omunye ngancamela ukufa ngisoze. Yazi inkonzo uNkulunkulu asibizela yona eyoqaqa inhliziyo zethu. Inkonzo uNkulunkulu asibizela yona eyokuthi Nkosi angihambanga kahle, angikhulumanga kahle. Inkonzo uNkulunkulu asibizela kuyona eyokuthi Nkosi angifuni ukufa ngifele phezu kwento engaka. Uyafuna ukubangcono, ngiyafuna uNkulunkulu angilungise, ngiyafuna uNkulunkulu enze umsebenzi. Ngathanda izwi elishiwo ingilosi kaNkulunkulu sithi mefika ithi inkosi nawe. uNkulunkulu akabashiya bakhe. Sho njalo encwadini kaIsaya uthi oncelisayo ngamkhohlwa umntanakhe osebeleni. Athi noma ngamkhohlwa umntanakhe osebeleni athi kodwa mina njengenkosi kaNkulunkulu wakho athi angisoze ngakilibala. Khona abanye abantu abadidekile. Athi umuntu mina uNkulunkulu sengilibele. Mina uNkulunkulu akamfuni. Kungani ingane kamasipalmani ngisebenza kodwa ezami ayisebenzi? Kungani ingane zamasipalmani zithandwa kodwa ezami zenza ukuthi? Kungani ngahle ezingayiqhathanisa nabanye abantu? Wayishwa yini ukudla loluphuthe ngiphakile? Wayishwa iplate lami nginaka amaplate amanye abantu. Yazi khona abanye abantu abano BP no high no shukela. Hayi ngoba nakho begula basuke bathanda indaba zabanye abantu bayeke zabo. Khona abantu abangakwazi ukulala. Why malala? Ubonile uSibanibani upostile usenemoto entsha. Umbonile uSibanibani upostile usesendaweni ukuthi hey wethu Nkosi uzophila impilo yabantu abapostayo aviyamanga. Wena uyazi thina sikhule kuney'ngubo zokuhlala ekhaya, kube ney'ngubo zokuya esontweni, kube ney'ngubo zokuhamba. So ngizobona leya ngane igqoke leza y'ngubo bese ngiyagijima nami ngiyothatha iy'ngubo zokuya esontweni noma ezokuhamba bese ngiyayigqoka ngoba ngifuna ukufana nayo, kanti yona lezi ey'gqokile ezokuhlala ekhaya. Funa
Kufanelana ukuphila impilo zabanye abantu. Ayikho into ehlukayo nehlula njengozalo. Asizwana sifunani. Anje ukuthi ingane zikabhuti ziyayitshela ukuthi nje vele usisi uyathakatha selokwasho umalume kaza akasifuni nibonile singenile nasekhaya ubenyipha umlomo ubengakhulumi ngathi washanga enkulu dlula bantu. Ngiyosaba mina makholwa. Ayikho into engakholwa njengekholwa. Yazi ngiyasincamela isidakwa esihlala laphana phandle sidle utshwala sidle isiphatha noGavini nakho konke ngoba mase behleli bexoxa idakwa mase ihleli hlezi jatshuba isidakwa masiphakamisile sabona wena sewuphelelwe sithi woza asicedisane kulokho esinakho. Amakholwa adla sangitshontsha ayikho into encishana njengekholwa. Nothi nihamba abanye babephethe imphako boyidla endleleni imphako abanye ngancamela ukubona kunokusiza ongenakho. Fike phakathi kwamakholwa adinini kwenze njani? Fike phakathi kwey'daba ziyahleka kwenze njani? Usibanibani usesithengele ikhoti kabiya. A sense of appreciation. Bonga. Khona imndeni engabhekani. Khona imndeni ekuphekwa amabhodwe amabili amathathu kuyona. Khona imndeni engimangisebenza mina ngizophathele zami ingane engoyibizela ekamereni bese ngiyinika ngithi ungaphumi qeda manje mayihluleka ingane bese ngifake esikhwameni kweminye imizi nehlanu koze kube ngesonto ngomsombuluko sekubonile. Khona kweminye imizi uvula ifriji lakhona kuyaziwa lesection lekasibanibani. Noma kuthinti okasibanibani. Sibone isarukwazi esidala ngoba siyazazi ingane esizalile athi bantu abameni ngamsukeli ngawathatha amaqanda akhe. Wayethi ugogo athi umntanami athi ukudla insila yamazinyo. Kudla insila yamazinyo. Wathi ugogo wami umntanami kude kuboka Jesu. Wathi mhlambe laba fangakazana bakafiki. Athi mphaki yabola athi amajaja yefuka athi okhiye bayathoba. Salwa sami sashona sesikhulile. Kodwa sathi kude kuboka Jesu. Athi ubhala kahle encwadini engcwele athi akusibo bonke abathi inkosi abayongena embusweni wezulu. Athi uJesu bukani ngizocoshamisa manje kancane athi laba bekumgwaqo nalabo besithi bayandinda athi bowubona uqala umbuso wezulu banishiye. Angiyamsaba mina uNkulunkulu sesishumayele kangaka sagqoka ukhololo namaveyili nemhlangano athi uNkulunkulu akunazi. Athi ubhala kahle encwadini kaGenesis isahluko sesithupha ivesi lesithupha athi uNkulunkulu wabuye wayisola ukuthi umuntu umenzeleni. Wayethi ufata khambule wenzela nobohlala nje. Wakhala ngokuthi kunephunga, wakhala ngokuthi kuyanuka, mhlawumbe wena enukisayo. Abazwana abantwana bakho. Ababhekana abafunani. Mhlawumbe nolimi lenyoka. Nolimi olubaxambili. Ngigundane ngomalume ephephetha. Meeting lozi uMaria inkosi nawe. Ngiyakubuza ukuthi sakhona uNkulunkulu. Sakhona uNkulunkulu emndenini wakithi. Njalo uJesu ngenye imini uthi indodana yomuntu ibuya ngasithola ukholo kulabantu.
Usakhona uNkulunkulu athi omunye noma ungafa ngengcwabe. Yazi umndeni ohluleka ukuhlangana noma sesifweni wabulawa. Mase ngcwatshwa, mase kushoniwe siyakhohlwa ukuthi asikhulumisane. Khona izingane zandawonye makuthiwa kunomcimbi ifake iphinifa mekwafika udadewabo ethi uzoqoba ingancamela ukuthi iphume iyongena emotweni ishiye iduka umsebenzi idibwe konke ihambe ngoba ikwazi ukuhlala nalo. Themba zami masithi siyokhuleka singagangi ngoNkulunkulu. Asiyeni uNkulunkulu sithi Nkosi ngiyabazi ububi bami. Usho njalo uDavid ebekhuluma enkubeni amahubo ama-51 athi Nkosi ngonini athi bheka isono sami siphambi kobuso bakho. Athi ngiyazazi uba ngathatha esoneni. Athi ngibenzile kulihlazo. Athi obhala kahle kumahubo 139 athi uma wena Nkosi bawungabheki ububi bethu Nkosi ubani beyakusinda. Siyahamba siyengome siyokhuluma noMntaka Maria kodwa inhliziyo zethu ibophila sifuna ukuxoxa. Asifuni udlule entweni. Kodwa sona sihlabalaza. Simemeze igama lendlovukazi yezulu ngemlomo yethu esiqalekisa ngayo abanye abantu. Sakhona uNkulunkulu zethu. Sakhona uNkulunkulu emshadweni yethu. Sakhona uNkulunkulu emabandleni ethu. Kwezinye indawo ngesiphithiphithi. Ngoba uNkulunkulu sesiqhelelene naye. Ngathanda izwi lesithathu elishoyo ingelosi lithi ungesabi ukuba ufumene umusa. Bangaka abaphila impilo yofana nokwesaba. Siyabasaba abantwana bethu. Sibaphethisa okwamaqanda. Ngoba ufeleba usheshe ukuthola umsebenzi. Uyena onethi grosa la ekhaya. Uyena osenzela izinto. Sebegibele phezu kwamakhanda ethu. Sebehlaba indlala phezu kwamakhanda ethu. Izingane zethu ziyakipita ubusuku nemini. Silethwa amadoda emasontweni. Silethwa zintombi zazo. Kwabuya nasemkhosini sonikwa ibona imali. Siyasaba ubatshela amaqiniso. Phela bayasondla. Izingane zethu sezakwazi ukuthwala amadoda ubusuku bonke amadodana esishayile ihlombe senze ubaby shower. Yini sibongayo ukuthi umntanami ukwazi ukuthwala indoda ubusuku bonke? Yini sibongayo emzini kaBaba, emzini wamakhehla. Sesithatha into ebelihlazo neqilo. Sayicelebrate. Abaseka abanumzane. Sesohamba siyokwenza iprice senzele izingane zethu what for? Sizobonga usibanibani ukuthi usemithi. Ngesazi sizo. Umuntu akaza mithi silwane simithayo. Kodwa lo niyamitha ayizale oqala amithe ayizale esibili amithe ayizale esithathu and so siyavuma. Sihlezi nezingane nezibongo ezihlukene emzini wamakhehla. And we're okay with it. We're okay with it. Ayisazali ingane ethi yaqhulula kuhle kwengulube. And we fine. Ingane yoqala iyiphupho. Esibili nesithathu siyedelela. Koqala ungalenza iphutha sonke siyalimala endleleni. Kwesibili esithathu kulizoba nesoccer team endlini. Bapho baba nomama bazomela iqiniso. Bezomama kakhulukazi bemhlangano. Hawu kanti wena uzala nini? Ngizoba nini ugogo?
mawami awukwazi ukufana ufake ingubo bese ufake ipitikoti ngaphezulu. Asibe nayo i-baby shower, sesibe nayo i-bridal shower. Asimbonge uNkulunkulu ngesibeletho esesizothwala umntwana, kodwa simbonga ngoba lo mntwana sekwazile ukuhlala ngentombi. Sicelebrate ingane ezabe ineka zonke izinto, ukuthi lezi ezihlale ngentombi sizibe. Ngiyafisa uhulumeni ngelinye ilanga labo 350 onika abantu bamaqola ngase babanikwa malini, anike nihambeni nohlule kumhlangano lomhlabathi, nithi wena ungangezwe lakhe lezi ingane ehamba umkhosi womhlanga, nathi sicela ukuyinika imali engaka ngoba izimbali zesizwe lezi. Wena ukhomba indlela uphinde ujike isitha sevangeli. Konzi isuku olimini zinto zonakale ngokwenzelela. Bona umzali ebizingane yakhe athi woza la wena, yini ubhede, yini ubhayize, yini ungafane ezinye izingane, hamba okwenza ukuthi khona nawe uzofana nabanye. Thina sifundisa ingane zethu ungayiphathi kahle. Thina sifundisa ingane zethu ukuba ihambe, zonke ingane zemadodeni zingalali, kube yimina umzali ozokhohlisa ubabwayo, hayi ngimthumile. Umthumzayeli ayolanda isisu. Ngiyambona kolanda isisu. Labi ibelethwa zabe iphenduka amathuna. Ingane isikwelete esikhulayo. Ungamlahla, ungamchitha, ungamenza konke. Kodwa ezweni laba phansi uyakhula. Ziyabamba ingane zethu zithola imisebenzi, ziyabamba ingane zethu zibizwa ama-interviews, kuze kuzolunga kulunge baphuphe iqatha emlonyeni. Sizale ezinye zithi zino 5, 7, 8 kodwa isayidulisa. Athi lona wachithekayo athi ngeke kukulungele mina ngisenje. Bekumele sibuyele kumama sithi ngisize. Ngiyaswela usizo lwakho. Ngiyathi sifumene umusa. Ngoba uNkulunkulu kunezinto asambulele zona sisanganeno. Sifumene umusa ngoba uThixo kunezinto afuna siyilungise sisanganeno. Athi obhala kahle encwadini engcwele athi lungisani izinto ningakafiki ukuthethwa amacala, ngoba basanifike kuyena akukho enzokwenza. Njalo umkhule kwamaRoma athi icala lami, icala lami, icala lami nzima. Sinikwe isikhathi sokuyobhekana nendlovukazi yezulu. Sinikwe isikhathi siyokulungiselela ukuba izinto zethu mayibuyele esimeni sakhona. Ngithanda inkonzo ebuzo uMaria. Athi uMaria kuzokwenzeka kanjani lokho? Ngoba indoda ngiyazi. Abantu abaningi mabeyibuka indaba kaMaria baye bayitshela ukuthi uMaria hayi wayeveve wezojabula uMaria ngoba lokho okwenzeka kuyena kwakuyisimangaliso, kwakulihlazo. Hambe encwadini evangeli likaMateyu uJoseph ufuna ukumanga uMaria. Ngoba emehlweni kaJoseph uMaria usephingile. Kwesinye isikhathi uNkulunkulu befika yafohla. uNkulunkulu uyahlukanisa nabantu. Yabona uNkulunkulu bese efuna ukusebenza ngempilo yakho uzokususa kuqala.
Mina angikaze ngaba nankinga uma abantu bengihlehlela. Angikaze ngaba nankinga ukuhlala ngedwa namakhehla ami nezalukwazi zami. Angikaze ngaba nankinga uma abantu bonke bele ngoba uNkulunkulu bese efuna ukwenza umsebenzi uzobasusa bonke laba bantu. Khona inkonzo yenziwe uAbraham. uNkulunkulu uthi kuAbraham khona izwe ngifuna ukulisa kulona. Kodwa inkinga kaAbraham unenhliziyo enhle. Athi uAbraham, Lot woza sambe nawe. Bahambe noLot endleleni. Mabehamba noLot endleleni bese ziyaxabana izisebenzi. Maxabana izisebenzi bese behlala phansi. Athi omunye izinto ayisahambi kahle. Mawushona ka left mina ngizoya ka right, mushona ka right ngizoya ka left. Konke nginotisayo ngesikhathi uNkulunkulu ehamba, ngesikhathi uAbraham ehamba noLot, uNkulunkulu akabange sakhuluma noAbraham wathula. Yazi khona labantu sibagogoshayo, silokhu sibagonile sihamba nabo. Athi uNkulunkulu ngiyafuna ukuhlala kuwena, ngiyafuna ukukhuluma nawe, kodwa ngikwazi ukuhlala nalo. Lento ifana nedlozi elithi malingena phakathi kwekhaya lithi angikwazi ukuhlala la ngoba ngihlalisa nezilwane. Incamela ukuyohlala ezaleni namaqhwagi. Ngobe amakhola bethandi imithi. Yabona masenokuma ufata la. Ufata bala ekhaya, ufata bani? Noma baningi ufata wenu, kuma ufata wenu la. Bese kuyimela mina la ekhehla kaNgcobo. Ngidonsela ikhwama ikamkhulu ngiyibeke la. La nizokwamukela isakramento, la ngizonika umuthi bangaka ngezempandeni. Niyolishiya isakramento engathi anilazi. Ngingafika la nekhwama zamakhehla ngikunika ngentshengula yabo uyosiphathiswa kwekhali zamantungwa ukazibuye ubuse utheni baba ngenzeni ngigqume ngiphalaze kangaki ngithathe kangaki ngenzeni kangaki kodwa isakramento lingawa udubo uhambe. Ayikho into esiyithanda njengomuthi. Banye bagcwele inhlanga umzimba wonke zibovu ziyabaluma mubabuza amafutha amani ofakwe wona abazi. Sibizele wenye inkonzo. Kuyokwenzeka kanjani? Ngizolungisa kanjani? John chapter 2 verse 5. Uthi umame mengenile emshadweni osekhana laseGalili uthi yenzani konke umntana uJesu antshela bona. Izithandwa zami, I don't need to know uzokwenzakalani. Angidingi ukwazi ukuthi uNkulunkulu uzokulungisa kanjani. I just need to know ukuthi uNkulunkulu uzokulungisa. Mini kanjani nobani ndobo gayelwe mina lo. Esokuthi isikhathi ngiyakuyena umntaka Maria ngithi umntaka Maria akumini ngathi ngifuna ukufata wena wathi angeze ngizosebenza amakholo akho kodwa mase kunje awulungise. Ebese ethi umntaka Maria kakade ukulungisa kwami. Akufunda ukushika izinto uyishike uNkulunkulu. Phuzu lami lokugcina yithi ngilozi ongenzeki bantu uNkulunkulu kwenzeka. Bheka uElizabeth obeyinyumba namhlanje ukhulelwe uzazala indodana emva kwenyanga 3. Ongenzeki bantu kuyena kuyenzeka. Musani ukwenza uNkulunkulu wethu sahleleke. Musani ukubhanga uNkulunkulu wethu lezinto. Musani ukumtshela ukuthi uNkulunkulu uyabhekelelwa.
Musana ukungitshela ukuthi ngisasaphotha uNkulunkulu khona ezongisiza. Hey, wayekhona umhlaba ungakasekelwa. Yazi uNkulunkulu wayazi nasemaphakadeni ukuthi kokekuzayo into efana nami nawe. uNkulunkulu azi inwele esekhanda lami, uNkulunkulu azi iminyaka engizakuyiphila. Uzohlulwa yini pho ukunakekela? Indlovukazi yezulu ayibe nathi sibuso sesivikele isikhanyisele ngoyise lendodana nomoya ocebileyo. Amen.